day one day uSifiso anifonele. Samukelo mngani wami kunjani? Ngiyaphila Sifiso, wena unjani lapho empilweni? Hey Samukelo, yazi sekuvela izindaba ezibuhlungu. Ah, manje zithini Sifiso lezi ndaba lezi ezibuhlungu? Uyamkhumbula uJudas lo besifunda naye esikolweni? UJudas? Oh, senyamkhumbula Sifiso. Hey Samukelo, phela bathi sekashonile. Ah, Sifiso, yazi ukuthi le ndaba le yenza inhliziyo yami ukuthi idabuke lapha phakathi. Eish, nakimi kubuhlungu Samukelo. Manje Sifiso bathi bayomngcwaba nini futhi bayomngcwabela kuphi? Bathe bomngcwaba Saturday Samukelo, neda ngazi ukuthi bomngcwabela kuphi. Okay Sifiso, manje wena uyaya lapha kulo mngcwabo? Ya, mina ngiyaya wena. Ya, nami ngiyaya Sifiso. Okay Samukelo. Nivele nidrobhe ifoni nitshele umama ngale ndaba. Yo, mama yazi kunezindaba lezi ezibuhlungu uSifiso anitshele zona. Izindaba lezi ezibuhlungu. Sithini Samukelo? USifiso unitshele ukuthi uJudas Robe sifunda naye esikolweni ushonile akasaphilisi kahle lapha empilweni. Yo, mara Samukelo zibuhlungu ke lezi ndaba. Umfana omncane kanjena mara. Umfana lona omncane. Kanti kumele kushone abafana laba abadala kuphela. Hayi bese nisho Samukelo. Manje uzohamba nobani lapha emngcwabeni ngoba mina nizabe ningekho Saturday? Ngizohamba noSifiso mama. Oh, okay Samukelo. Fika sinoSifiso sithole kunemingcwabo eminingi. Yo, Samukelo, yazi la kunemingcwabo eminingi and angazi ukuthi yimuphi umngcwabo kaJudas la. Ayi, Sifiso, asivele siye kunoma yimuphi umngcwabo. Sivele sikhethe noma yimuphi umngcwabo. Sifika sihlale ezitulweni. Sivele sikhale sinoSifiso lapha emngcwabeni. Mara Judas, mara Judas. Ubaba umfundisi athi Bengisacela ozokhulumela abangani bakhe. nivele nisukume nikhulume. Eish. Yo, yazi inhliziyo yami igamukile lapha phakathi. Mara. Ngabe beniphethe isikero, bengizonisikela lapha nginivulele nginikhombe ukuthi inhliziyo yami igamuke kanjani. Eish, mara aninawo amagama lawa amaningi. Judas mngani wami urare kahle uphumule. Hayibo wena, uJudas wani? Awuboni ukuthi kushona umkhulu wami uSolomon la? Hayibo, kanti akushonanga uJudas lapha. No, mfana wami, lana kushone umkhulu Solomon. Hey, ikhehla labantu madoda. Akushonanga uJudas. Ah, senikhare kangaka. Hayi, mina benisacela zonke lezi nyembezi zami lezi ebenikhare ngazo. Phela nisayozisebenzisa re phambili, nisafuna ukukhala ngazo re emngcwabeni kaJudas.